Ukhozi olumaphiko olugula amaphiko kwaye kwaphephezela omiyane inyoni nobuciko nomnyunyiyo edweleni isivinini emafini icula ingoma emnandi yayahlukanisa unyaka omusha komdala inyoni enezigidigidi zabalandeli abayilandelayo zamemeza sezidololozela sathi siyayazi le nyoni yayiculela okhokho bethu abanye abathule isibongo sokhozi FM sisibhalelwe isidadada sothu ukhozi FM luhamba phambili. Mbukeli wokhozi FM TV sawubona igama lami uMuzi Mthabela umntana kaSibongile ubhekisisa beno sisijiji. Namhlanje ngikuphathele enye inkunzimalanga uyabona lensizwa engihamba nayo namhlanje iningi lethu saqala ukuyibona back in the 90s kuyizo sawubona umsebenzi wakhe kuGazlam ngaleso sikhathi ngangiseyi-editor ngangi-editor iGazlam ila ngahlangana khona nomsebenzi wakhe i-character yakhe kuleya show yayigqoka isigqoko esibovu angazi umsakhumbula yini okuyi-character yayigqoka isigqoko esibovu nejacket ye-leather ebovu wasuka lapho wadlala ku-number sambona ey'torini ey'ningi isikhathi esiningi uvamise ukudlala ihuzi Hamsheshe but the last show engiyenze naye mina kune-clip nje edume kakhulu yaleli igama lithandayo uthe umphathi wami ngingalisho mina uzolisho yena mina ngizophelelwa umsebenzi mangilisho ngiphethe lana insizwa uIsrael Orange uIsrael Matseke Zulu Nkosi Malanga Muzi Mthabela uyaphila mfowethu kunjani mfoka baba ngiyaphila kunjani mina ngiphilile mangiqala ukubona ngo-C sasisebenza lapha na kwiGazlam eyayenziwa yi-Oka Media ngangiyi-editor wena wawusu-actor ngoba vele wawusubuya nako yizo ngikhumbula ngize ngikutshela ngelinye ilanga ngikuhlebela ngithi abelungu babe uncoma umsebenzi wakho bethi hey iyagijima lensizwa umsebenzi wawo muhle kakhulu asibonge kwakuyi-rap party ngaleso sikhathi abantu abaningi bakwazi usazibiza ngo-Israel Magwe kwiqiqi Israel Matseke Zulu yebo awusitshele nje about i-rebranding before siya ekutheni ubani uIsrael uzalwa kuphi kuze ngishintshe isibongo originally mangisafunda ku primary bengibiza ngoMatseke Matseke umama ongizalayo isibongo sakhe lesi isibongo sakagogo sidlulele kumama ngithi abatswana abakhatla and then alobola umama alobola uMagwe ngesintu saseMzansi Afrika mawushada ulobola uthatha nabantwana umthetho inqoli ihamba noseyi so mase bangishintshe ngenza standard 7 so mase sengikhula ngihlangabezana nokudideka ukuthi kahle ngubani mina so ngifune eyami identity original ukuthi ngubani awavela amaqiniso makube nguMagwe angaziswe ukuthi hayi uMagwe isibongo sakhe ngoba uMagwe was not my biological father my biological father uJubet Sakhile Zulu ngithi amabhaca ngithi abadabuka emzimkhulu original ebukhosini yashawa induku lapha akudlalelwa lapha so sengizibikile so kubalulekile ukuthi ubize ngesibongo esiright kuze nezinto zihambe kahle emsamo singabantwana abafana thina siyazala sizala abafana bethu sizobakhulisa ngezibongo ezirong umkhulise ngesibongo se-stepfather kuhambe umntwana izinto azimlungeli umntwana uyafail esikolweni umntwana uhlangabezana nenkinga into zakhe azihambi kahle isintu leso akaphumeleli so kimi kubalulekile ukuthi ngithathe lesibongo lesi esingqo manje ngizithathe zoyi2 ngoba bangikhulise boyi2 ngikhulele kaMatseke ubabami azange angikhulise ngoba wagula ngikhanda mangizalwa mina so angeke simblame kodwa umkhulu ubabakhe ngithola mase ngingaka impilo mase ihamba ukuthi wasihlawula
asihlawulela ingane yakhe. Yes, yes. So kodwa endlini azange basazise lokho. Thina sazi nje ukuthi babethi agula, Yeah. umona wefamily, into ezifana nalezo. Ngizihambele mina ngazitholela leyo information. Ngathi ngiyazihlanganisa, idemocracy yavuma ukuthi ngabiza ngeyibongo zombili. Yeah. Into engashintshi eHome Affairs Yeah. igama. Yeah. Ngeke umshintshe uIsrael. Yeah. Angeke umshintshe uSipho. Kodwa isibongo yashintsha, kodwa kufuneka ama-affidavit. Yeah. Uvumile uMako bekasaphila. Ngamsayinisa ngathi ngibhalile la ukuthi wena uyavuma ukuthi ngiyashintsha ngoba awungizalanga. Yes or no? Yes. Yeah. No mama, ngiyavuma mntwanami. Vele uZulu wena. Yeah. Neyami affidavit. Yeah. Approve. I'm comfortable. Awuzweke. Before mhlambe siqhubekele phambili kakhulu. Ngicela nje ungibalele ama shows mhlambe awu ngoba maningi kakhulu. Yeah. Ungibalele nje awu10 or less. Yeah. Okuyiwona owabona ewunqa phambili ko wonke ama show owenzile. Siqala la siqale khona. Yeah. Yizo. Yeah. So yizo yona yokuqala owayenza mawuphumejele. Yeah. Okay. That was the first. But before buwenza theater but isazoya lapho. Yeah. Okay. Kazlam, of course. Yeah. Season 1 up to season 4. Yeah. Sebenza no Charlie Sapadin. Number. Yeah. With Donovan March. Yeah. Quizzical Pictures. Yeah. Tsotsi. Kusmalanga. With Gavin Hood. Yes. Four Corners. Yeah. Ian Gabriel. Number series. Yeah. La ngihamba khona nge-wheelchair. Yeah. Beyond the River. Nolemoga Ntsipa. Yeah. Makasafika eJozi. Ilana nishaya khona canoe. Yeah. Yeah. Paddling. Yeah. Idusi. Yeah. First grader. eKenya. Yeah. Nama American. Yeah. First grader. Yeah. Bese kuba iGomora. Gomora. Bese sivala ngonikiwe. Bese sithi nikiwe. Yiplace inabayithanda abantu. Jerusalem. Yiplace inabayithanda abantu lapha eyazi yashawa na amangami. Yile nginawe sikhuluma ngethenda. Yeah. Ngithe man. Eyami le thenda le. Kumokoliwe la. Limokotsi mo. Umshika yonke lento man. Fosaka. Awachithwa lamanzi. iSouth Africa yonke ithi akekho umuntu osholelo gama njengami. Angazi mina hayi ukuthi ngalisho ngi-aim something. Yeah. Mina ngidlala i-character manginikwe umsebenzi. Yeah. Ngiziprepare ngendlela yami, ngeexperience yami. Yeah. Ngizitranslate i-dialogue yami ngiyi-one endini before ngizoya esetini kusasa. Ngiphila nabantu, ngiphila estradini kakhulu. Yeah. Ngizibeke phansi. Yeah. Ngiphila nabantu ukuthi ngihlale ngi-authentic and relevant. Yeah. Nguzwe ukuthi what is the latest lingo. Yeah. Kuthiwani manje. Yeah. Abantu bafunani, abantu ba-expectani. Yeah. And then ngihlonipha abantu kakhulu. Yeah. Ngomsebenzi wami ngoba abantu bayazi ukuthi ngiyingwenya. So ma uyingwenya vele une pressure. Yeah. Yonke into oyenzayo kumele ube unqobo. Yeah. Mangingabanga ngqoba bayabuza kanti manje lapha besokwenze njani manje. Yeah. Angifuni leyo nto leyo. I think i-weak point yami ukuhlambalazeka. Yeah. Angenza umsebenzi bese kusasa ngiyahlambala. Mangingawenzanga kahle ngiyabatshela ngithi lo angwenzanga kahle siyawuphinda. Siyayiphinda lesini le. Ngiyazizwa egazini mangishayile. Mangingashayanga ngiyazizwa. Uzalelwapi uIsrael nokukhula ukhule kanjani? Israel Matseke Zulu aka Ma Orange. Yeah. The GP Ghetto Professor King Manamune. Mina I was born, bred and buttered in Alexandra Township. eGomora. 10 number 82. Yeah. It's actually TS10 Slaughter. Yeah. Olangizalwa khona mina. Yeah. I was born in a one room
ifamily yami la sihlala khona i-headquarters ye-family yonke. Yeah. Yiyo uMagriza wethu bokuhuye ophethe lamanye ama-sub branch we-family. Baphuma kithi baba expanda baye eMapitori baye eMasoweto bayenzani. Ngikhulele lapho mina. Yeah. My whole life is Alexandra. Ukukhula kwakho bekunjani ekhaya besinjani isimo? Isimo besibheda mntaka baba. Yeah. Angifuni ukucamba manga. Yeah. Isimo ukhumbule sizalwa kanje ubabethu uyagula. Ubabethu akekho. Abantwana banabo baba mabashawe estradini or kunento abazifunayo ngiyocela kubabami or ngiyotshela ubabami. So thina sikhule sifundiswa ukuthi asinabani singahambi sifunana nomunye umuntu ongekho. Sizimele njengoba sinje siphelele. Sikhuliswa ugogo thina. Mina ngikhula nosisi wami hand in hand. Mase esikolweni we hold hands together. Yeah. We walk together. Sikhule sidla iplate eyi-1. Yeah. Akadla omunye angekho. Masithenga incwadi mabanganamali usithengile incwadi ezi-2 bathenga incwadi eyi-1. Bathengela umntwana entombazana i-priority number 1. Bathi wena umfana uzadabalaza. Yeah. Asenzele usisi wakho. So usisi wami uye kumele ngivume ngithi hayi manenzelena. Yeah. Ku right mina ngizabona iplan. Yeah. Sikhuliswe futhi umkoni umkhulu wami ngingamkhohlwa. Yeah. Singamshiye emva. Yeah. Umkhulu wami uFrance no. Yeah. Kimugoni wantshilikhulu. Buya eMarapiani. Uye bokuyi breadwinner Yes. efamily. But akafundanga. Yeah. Umapendani kuyi garden boy. Yeah. Mara leyo 30 rand leyo 50 rand mele survive ngayo. Yeah. And aphuza kakhulu. Yeah. Kakhulu kabuhlungu athukana futhi. Yeah. Bakadakiwe asikhumbuze ukuthi abo baba bethu bagula ngekhanda. Inkosi yami. Asikhumbuze ukuthi sidla yena. Bekayithanda le bekazikwa. Yeah. Nezingane zakhe ziyamazi bekanabangane abaningi I think 13. So ngumntwana okhula kanjalo and then ngibe ne responsibility at the early age. Yeah. At the age of 7 bese ngihasila. Ngithengisa ama peanuts, ngithengisa ama apple lapha nepen. Ngithengisela insizwe ezibuya eMarapiani yizo ezidominate ibusiness lapha nepen eAlexandra. Ngithengisa amabhiya ama apple sometimes kuza amaphoyisa abathathe. Ngakhulela ngathi ithi ngizifundise impilo eyokuphumelela ngoba mina akekho umuntu ozongenzela. Omunye umuntu osikhulisile uAnti wami. Yeah. Usisi kababa. uFilda Zulu. Aunt wami was a domestic worker. Bonke kithi ama domestic worker akuna profession kithi. Yeah. Akuna doctor, akuna police, akuna nurse. Bonke basebenza emakhishini either umapendana or garden boy. So at the age of 11 nganikwa i50 rand yokugcina. Ngikhumbula uAnti wami anginika i50 rand asebenze eSandton emakhishini ngiyofuna imali. Athi mntana kabhuti wami 50 rand yokugcina le. Awuphinde uze la uzongifuna imali. Hamba uyenza something ngale 50 rand. Ngayothenga ipacket yama peanuts. Ngismoke sara mina me street vendor. Bese ngene emabhasini kusahamba amabhasi lapha eAlexandra lapha. Besine tende zethu lapha. Yeah. Ngigcine sengine stand sami. Yeah. Mawuthengiselwa yimi business yakhe yagijima. Yeah. Bebangilwela mina ngumntana onjalo ke. Yeah. So fike ke nalesikhathi sokuthi siyoganga ke thina. Yeah. Ngoba eAlexandra we were groomed to be criminals. Ama role model ama gangster. Yeah. Ngiyayisho namanje igeneration yethu. Yeah. Akuna ukuthi uzophumelela or uyodlala ibhola or uyodlala itennis beba criticize. Kuze ube indoda waziwe udume ube nesithunzi uhlonipheke. Kumele uyobamba abelungu. And ukhumbuleke masikhula singabafana sifuna abobaba. Abobaba laba abama doctor abekho.
abana passion yokukhulisa abantu abafana nathi si-capture yigebengu. Igebengu zinemizi zasisakhele silala lapho, ukudrive ngiyofunda lapho. Umuntu osebenzayo 9 to 5 angeke anginike imoto yakhe angifundise ukudrive. Isigebengu yise singifundisa ukudrive. Siyangigruma, siyangiprepare for the next future for i-empire yakhe. Izinto engisifunayo ngumntwana omfana engibone ukuthi sizongisebenzela makuzofika isikhathi sokuthi ngibe nemoto sengizokwazi ukudrive. Loya wase next door unelakhi, ubabakhe unemoto. Mina ngiphuma endlini engana luxury. No television, no bicycle, no roller skate, no skateboard. Nothing. It's a painful and a shameful family. Yalwiwa, yaphuzwa, ngadecide ukuthi ithi ngingasalala ekhaya at the age of 11. Ngoba ngaphandle bengithola ipeace. Besinomkhukhu thina sihlala lapho. Laba esihluphekileyo. Bese siyakhulisana ukuthi ngelinye ilanga kuzolunga. So, ngumntwana onjalo. But at the same time, ngikhule ngiresponsible. Ugogo wami usifundisile. Though waphuma ku standard 6 ase Roman Catholic Church. Usifundise isonto. Asifundisa ukubambana. Athi ningabantwana bomuntu ukuthi lo unobabakhe ayisebenzi nizobulalana. Thandanani. Sizanani. Wena ubhuti omkhulu la ekhaya. Umalume, ubaba, umkhulu futhi umntwana. So ugogo wami bengimtshela yonke into noma ngiphuma kuyoganga bokungana ukuthi ngingakhuluma amanga ngoba mangiphethe imali bayongibuza ngiyithathaphi le mali. Ngithi gogo singena endlini yomlungu thina sayiphula. Sathatha ama TV sayiwathengisa le mali ibuya lapho. Ayikho into engizoyenza emhlabeni. Umntana onjengami angina choice. Okay, bengirizina yonke into mangiyenza ngiyarizina. Ukuthi why mele ngenze so? And then ngaboshwa ke ngina 12, ngicala ukuboshwa ngina 12. 12 years bengishaya standard 5. Inkinga ecale lapho. Ene kuze kucale lenkinga le. Bengine role model egangayo kubo bame kahle kunezimoto kunama workshop uphila kahle mara bekaganga. Uye oyenze ukuthi siyoganga. So ngabona another side yakhe ukuthi lo muntu lo ngimthatha njenge role model ukuthi ubhuti omkhulu okumele angiprotecte angihambise ekhanyeni mara ngathola ukuthi umuntu ocruel elifeni umuntu ogreedy ngabona ukuthi hayi angina choice akunabani nami ithi ngijoin umzabalazo then sakhulela kule environment ye crime 12 years 14 years ngazoboshwa for the last time mangna 22 1995 ngagwetshwa 1996 ngaphuma 1999 till today mangifike ejele ngadlala ibhola bangibangisa ibhola lami ngoba ibhola liranwa ama gangster kumele kube naloko ozokwenza kuze bakuthande ugijima efieldini mawungakwenzi lokho awudlali one side hliziyo yami yababhlungu ngaliyeka ngadlala igamboots I'm talented, I'm multi-talented. I've played tennis. I'm a pantsula. I was a scout. Ugogo wami uye wangithumela kuma scout. Athi mfana mawuphuma esikolweni ugogo wami mangiphuma esikolweni bekangavumi ukuthi ngothela ilanga. Bekangimela mangifika immediate endlini. Athi hamba uyofuna i-youth club. Ngithi yini leyo athi uzoyazi ukuthi yini leyo. Ngizohamba ngiyifuna. So I was lucky, though we were a nightmare family, but my grandmama was very brilliant, very intelligent. Nama homework besenziswa huye bekasihlalisa la athi fundani ngifuna ukuzwa nifunda esikolweni.
ungafundele enhlizweni angifuni ukusizwa lesilungu umunye ugeza izitsha umunye yasula bekubantwana besingabantwana esaziwayo ukuthi washaya u7 asifuneke ngaphandle kokwethi bekashaya yeah bekashaya straight hayi manga umxhosa my grandmama was Xhosa Tswana yeah shaya kakhulu mina futhi bebangishaya bangibulale mabashaya mina bebaphuma bonke mamkhulu mamncane ngithi hey yini ebiyenza lokho ukuthi makuza kuwe i-treatment ingafani makuza kimi I think bebangigruma ngibe indoda eqinile yeah mangishayiwe mina estradini bebangibuyisela ngiyangibona ngiyi-light skin cabanga ngisasemncane I was soft bengumntwana yabo mara ngi-hardcore ngaphakathi yeah so abazali bami abangikhulisile baveze the inside ukuthi ngiyibeke la mabangishayile bathi ukushaya kanjani athi siyombona makube intanga yakho yeah uyabuyela uyolwa yeah makamdala kuwe siyocabana naye yeah ay leyo nto leyo ingenze ukuthi azange ngashawa intanga yami yeah angifuni ukukhuluma manga angiclaim futhi bengishaya kakhulu ngoba bazongishaya kithi yeah ngikhuliswe abomama yeah it's a family dominated by women abafana bokuyimi yeah umkhulu wami and my younger brother ungasho mhlawumbe ukuthi ngoba mina uma ngikubheka uyabona nje mangiqala ngikubona ku TV ngangithi mina hey utsotsi lo yeah ikhuzu khrinamela ikhrove niro into edlichizi ngenkani ikhronamen yeah so uma ngikubheka ubukeka uyihumusha uyi-out engasaba ngisho nokuthi ngihlane naye endaweni eminyama kodwa uma ngabe ngikulalela you speak a lot of wisdom yeah amagama akho owakhulumayo isikhathi esiningi amagama akhayo yeah amagama akhombisa i-experience amagama obuhlakani yeah kwenzeka kanjani ukuthi ukhule kanzima kangaka ushaywa uqhathwa untshontsha imoto wenza zonke lezi zinto negative but impilo yakho yile eyenzeka ukuthi udecide ukuthi eyakhe impilo ayizukuba ile ndlela kodwa uzoyiphendula ibe ngale ndlela ekuyiyona namhlanje ngoba ngesilungu bathi you are a household name yini le eyenzeka ukuthi udecide ukuthi ngiyiguqula ke yami impilo ya Mr Mthabela ngikutshele nje straight yeah betrayal there's no loyalty and honesty amongst gangsters singazenza izinto sonke sihambe soganga sonke ngiexperience into ezinzima kusho ukuthi benginokuganga nabantu uthola ukuthi bazalwa kahle emafamilini yeah uAntu ambe kathanda ukungitshela ukuthi crime expensive yeah ugange nomuntu kanti uphethe 5,000 esikhwameni aphume sale thina sihluphekile yeah so imizi ayifani yeah ngibheke la ngiphuma khona mina ngathi angiphinde ngikompete nomunye umuntu yeah githi aba afford bail even no bangathi 500 ekhothe bebangibuza bathi okay masingathi sikunika ibail eyipho ongayi afford ngithi hayi mhlambi 500 iye ngahlanganisa bathi ungazosihlanyisa wena inkomo engazala umuntu yeah ngithi that's how poor we are yeah that's why I'm standing in front of the magistrate yeah that's why I do what I do yeah then masola lapha ngaphakathi abezi bazokubona yeah amajita nalaba obaworshipayo laba abagrumile yeah abakujuthile to become that gangster bakujikela yeah wedwa lapha yeah ngithi yazini ayisebenzi lento bengiphila impilo yalabantu yeah bengiphilela bona ngithi ngifuna ukuprovela bona ukuthi anami nginja yeah okay good bengihinja vele yeah but it's not a master plan yeah
ejele ngidecide a master plan. Yabona manje ngishaye ngqo. Yabona leyo ganga mntaka baba. Abaningi babuyele ngibatshelile ngathi bayobuyela. Mangifoma idrama eSun City. Ngifome i-theatre organization, a movement. Abanqobi. Phakathi nje. Yes, abanqobi theatre organization. Yeah. I started by forming a campus dance. My vision was to have Pansula, fashion designing. Uyifunda zonke lezi zinto yini yakwenza ukuthi usewusejele ufuna ukuzenza? Is it because ugogo wayekade ethe hamba yocinga youth? Ngasikhathi ngisasemncane. Yeah. Ngiloadile. Yeah. Ngilode wonke amatalent. Ngiloke ngiganga. From ama youth organization youth center. La ugogo ayekade ethamba kuyo. Yeah. Mangifike ejele ngibonile ukuthi bengiphila impilo yabanye abantu. Yeah. Ithi ngiphile isifiso sakagogo. Yes. Yazi my brother abantu abagangayo. Yeah. I was happy wena kuphela. Mangiboshwa. Kuhethe kusisi wami, kuhethe kumama wami, kuhethe kuanti wami, kuhethe kugogo, kuhethe kama siblings. Yibo ababa namahloni. Mele bahamba ama court. Funeka imali abanamali ngiyaba expose. Yeah. So kwafika isikhathi ngakhathala. Ngathi angiphinde ngihlukumeze umuntu emhlabeni. Angifuni umuntu angizwele ubuhlungu azongibona eSun City angizele ama teen staff, angizele ugwayi, angizele insipho. I think it goes together with a man's pride. Yeah. Angifuni ukuhlupha umuntu. Yeah. Ngibahluphile. Angisungu umntwana ohluphayo, angiceli futhi mina. Ngiyazenzela yonke into bayangazi kithi. Mangicela uwazi ukuthi ayikusuke kukubi ngempela, there's something wrong. Yeah. I'm a provider. Yeah. I was groomed like that. So ngazi introspect, self introspection. Ngathi lempilo engiyiphilayo ngiyophelela phi? Ngibona bomama abashawa yistroke eSun City. Basithanda thina futhi. Singama favorite. Thina labesigangayo futhi abomama bethu. Bane soft spot. So azange ngiphinde ngifuna ukubona umama wami aphathwa ama high blood aphathiswa yimi. Or ahamba inyanga. Hey, naku ngiyecourt, naku ngiyahamba 25 years. No. It's over. Ngono ngiyoba ipari ngaphandle. Yeah. Mara ngizoba ipari eClever. Yeah. I believe njengomntwana omfana I was born to uplift my family. Yeah. Ngi-representation ye-family, ngi-ambassador ye-family. Yeah. Ngiphila nge-strength. Gogodla. Ngumalume namhlanje. Yeah. Kunezinto kumele zenzwe ekhaya. Ngiyabona ukuthi ngabe ngingekho kithi. Eish. It was a problem. Ngabe ngiright yini uma ngabe ngithi ngokukulalela kwami umuntu owaba nomthelelo omkhulu empilweni yakhe kuthina uguquka kube umuntu olungile emva kokuphila endaweni eyayikuvumela ukuthi uphile impilo engalungile ukuthi lo muntu kwaba ugogo. Yebo. Yeah. Honora, Esther Nozipho, Elizabeth Matseki. Yeah. Uye. Asikhulumeke manje Okay, along the journey, Yeah. angithi bafikile ama associates. Yes. Mara sengikhuluma ngembewu Yes. eyatshalwa. Yes. Lenza ukuthi sihlale phansi mina nawe. Ugogo wami mina wangitshela ukuthi wena uyo actor wena. Ngisasemncane. Angitshela ngabo Gibson Kent. Yeah. Ngingabazi. Yeah. Azange ngihlangane no Gibson Kent. Yeah. Angitshela ngabo Ken Gambu. Athi angazi ungabathola laphi labantu. Yeah. Uhlangane nabo mfana. Kusho ukuthi ikhona lento ayibona ukuthi lo mntwana uyi artist. Yeah. Yeah. Angithi ngihlala bengine group all the time eJardini. Yeah. Bengikwazi ukuyoganga namhlanje. Mangibuya sidlala igambutse eJardini. Yeah. Sasa ngiye Tennessee. Sasa ngenza okunye. Sasa traditional dance. Bengizihlanganisa zonke lezi zinto. Yini ongayitshela mhlawumbe umzali obukele podcast namhlanje ukuthi kumele umzali abe njani in terms of ukuba observant akwazi ukubabona abantwana bakhe ukuthi amakhono abo alele kuphi mhlawumbe bese bagqugquzela ngaleyo ndlela.
umzali kuyomele angaphikisi isiphiwo somntwana. Sesiphumile kulesa sikhathi sakudala sokufosta abantwana ukuthi hamba yoba uteacher. Kanti umntwana akazalelwanga ukuthi abe uteacher. My son is a producer. Yeah. My son is a singer. My son is a music maker. Unabantwana abangaki? Nginabantwana abayi-2. Oyi-1 asweleka 2015. uTebogo. Ngisele ngoNhlanhla. Mara kubalulekile ukuthi ngimbale naye. Yeah. Nginabafana abayi-2. Yeah. So ayikho into engizoyenza uthanda umusic. Yeah. I had ukuthi ngimthengele equipment ye studio. Yeah. Though i-industry ngiyayibona i-dangerous. Yeah. Kunama drugs. Kunento eziningi nje engingazithandi njengomzali. Ukuya ngami nje bengingathi aqhubeka esikoleni futhi. Yeah. Ayofunda umsebenzi wezandla. Ayofunda ukakha upholstery skills. Ngoba akekho safe. Kwenzeke angene ngenye indlela le mina engangenanga ngayo. Kule industry le. Mara into engizoyenza mele ngimnike ne guidance, ngiyamtshela ama danger we industry. Ukuthi kunama drugs, kune exploitation. Uyo DJ mahala basazokubhayizisa mfanami. Mara ngoba unobaba okuse industry. Yeah. Izinto mhlambe zizaba ngcono asithembe enkosini. Yeah. Nami ngizayenza emandleni ukuthi eyakho indlela ingafani neyami ibe yinde ubone sowulimele ukuthi ngabe azange wamusha isikhathi wabambelela lapho. I think umzali mele observe umntwana. Yeah. Umntwana makaphiwe ngokucula. Yeah. Acule lo mntwana. Yeah. And then umzali abheke ama danger ukuthi ucula nobani, uculisa ubani. Yeah. Nazi istory siyazizwa manje. Yes. Ezabo Yvonne Chaka Chaka, abo Brenda Fassie, abo bani. Akusime ngibhalele ngoma, angicreditwanga, mara sikhula sazi ukuthi kuye. Yeah. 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 So painful. Yeah. And lo sisi role model khona umntwana othi ngifisa ukufana nalo mama. Masikimdala. Kanti lo mama lo undlule ebunzimeni. Yeah. Umfundise nomntwana ukusurvive ama vulture nama shark. Yeah. Tshele straight. Yeah. Good, this is a dog eat dog world. Yeah. Ngamfihleli, Yeah. ngamtsheli in parables. Yeah. Ngamtsheli in parables in Roman figure, umtshele direct ukuthi kunje emhlabeni. Yeah. Azinana the day azoyenza ukuthi baba mungitshelile. Yeah. Ayenze ready ukuthi nami bangitshela bathi uzoyetshela. Yeah. Ukhokho wami ngangitshela. Athi mfana uthanda imali uzoboshwa uye etshele. Yo ngithi hayi gogo kwamanje ayikho into engizoyenza. Ithi ngihambe le journey. Asiguqe ngamadolo sithandaze ukuthi uNkulunkulu angibusise ngingahamba isikhathi eside ngingashoni ngisasemncane. Ngiyakuzwa ukhuluma ngendaba kaNkulunkulu. Yeah. Engifisa ukwazi ukuthi uNkulunkulu udlala indima engakanani empilweni yakho ngoba ngiye ngakuzwe ekuqaleni ukhuluma ngesonto thizeni enani lihamba noma nandlala kulo ama games noma Yeah. enanenza kulona youth. Yeah. Isonto noNkulunkulu kudlala indima engakanani empilweni yakho. Kudlale indima enkulu mfoka baba. Yeah. Angazi amasonto amanje ukuthi ayayidlala leyo ndima. Yeah. Mina isonto kimi was a house of hope. Isonto line stage. Linama piano, linama guitar. Yeah. After proper service, a regular Sunday service, besingahambi thina esontweni. Siya perform. Yeah. Si develop ama play. And I was a camp lover. Yeah. Isonto bengilihamba belisihambisa thina ama camp. Yeah. Besamba i-camp kayi-4 a year. Yeah. Kolomasvala 10 days siyahamba. Bengixolela ukungaya esikolweni for i-camp. Ngithi gogo mina ngingamane ngiye campini ngingaya esikolweni. Ngoba ecampini bese showcase ama talent. I-platform. Ukuya after is very expensive. Yeah. Bo-market theatre bengiyobathola mina bo-Gibson Kent. Abombongeni igema. Yeah. Bengimncane
So eyami platform beyisesontweni. So bokunomlungu bathi Mary Griffin, Yeah. Ruval Baptist Church. Yeah. Ngale ngase Louis Potter opposite nase Dollhouse. We church there. Lo mama lo bokuyi activist womlungu. Bekasebenzisa ama player political. Asebenzisa ama player. I remember my first play. I think I was 8. Besikhuluma ngoFather Christmas ukuthi uya eSabapini for uchicken jail. It was a musical play. Abanika ama toys. What about Alex? It was political. Yeah. But it was reality. Yes, yes. Asebenzisa ama player with Jesus Christ. Athanda ukuthi you can make it, Israel, you can do it. Yeah. Angigcizelela mina ukuthi wena kumele uyenze lento. Yeah. Ngoba ikhona into kade ayibona. Yeah, ikhona. Yeah. I'm a talent scout aphiwe. Yeah. I'm a talent scout. Yeah. I capture the talent, I nurture, I groom, Yeah. I perfect, Yeah. I sell the talent. Uyasazi boss isiponsor. Yeah. Uyazi ngihlala nginengane ngisupply Yes. ngezilethe bomb. Yeah. I've been doing that for my whole life. Yeah. I still do it now. Ngoba nakugazi lami wawuyingxenye ye Script development, script development, script producing. story development, Yeah. ngihambile ngize la ngazopitcha nabo. Yeah. Abo Perry Becky. Manyo actor mina, it's not only about the script. Yeah. I'm a script developer, location scout, sifuna talent kuwe, sifuna music. So ngiyazifaka, I'm versatile. Yini ongayisho mhlawumbe kumbukeli obukele ekhaya okwazi wena njenge actor. Yeah. Uyamangala manje uthi hawu lo mjitanti ube khona nakuyilokhuzana naku script development segazi lami. Yeah. Yabo yini mhlawumbe ongayisho kuma artist amasha namadala mayelana nokuthi umuntu angangeni nje a-actor for 50 years wangena u-actor namhlanje usa-actor Azashonele sethi. Ashona nganamali futhi. Simkolekele. Yeah. Ngaphambi ngiphendule leyo. Yeah. Ithi ngicedelele kaNkuluNkulu. Yeah. Ubuclever Yeah. bokuqala Yes. ukwazi uNkulunkulu. Yeah. Ngiyibeka ngesiclever manje. Angithi bathi ukuhlakanipha kokuqala Yeah. ukumesaba uJehova. Yes. Abo clever bakholiwe. Yeah. You seek for God because you are always in trouble. Yeah. Mele siyoganga manje uNkulunkulu bengimtshela every day namhlanje ngiyoganga uNkulunkulu namhlanje. Ngifuna umlungu ayiyeke nje imoto makufika mina yazi ayiyeke iduma. Yeah. Umsebenzi wami ubelula. I'm telling the truth. Angithengi isikele emse podcast or se mic or nama camera. I want people to understand how powerful is God Yeah. and faith. Mawazi uNkulunkulu uzoba nama morals. Yeah. Uzoba nama cultural values. Yeah. Uzoba ne conscious. Umuntu ongasaba uNkulunkulu brain damage akana nhliziyo. Umuntu osengasaba uNkulunkulu wenza noma yini. Yeah. Ungadubula umuntu manje awumsaba uNkulunkulu awucabanga ukuthi there's a man above. Yeah. You will suffer those consequences. So mina ke ene ugogo wami azange ngambona esontweni. Mara bekasikhapha. Yeah. Asishaya futhi athi wanga esontweni awudli. Yeah. Ngithi why laba bangayi naba bajayiva bawothelila ngathi wena kusuyilaba. Yeah. So ifamily yami ikholiwe futhi ngithi manginenkinga ngithi gogo wayesihlupheka next door badla kahle. Yeah. Athi mfanami leyo iyekele kuNkulunkulu. Yeah. uNkulunkulu khona. Wena uNkulunkulu umele umazi whether uyathanda or awuthandi. Yeah. So participate kakhulu kuma religious activations. As a camp goer 90% it was Christianism. 10% ke logo kujiva. Yeah. But the priority was about church. Khona manje? So manje okay, I do get invites in church. I tell them, I give them this module ukuthi sebenzisani isonto Yeah. ukushowcase amatalent wenu. And then let's go to that question enye leyo ukuthi what do I say to the artist? Yeah. Ngiyayazi uyibuza from experience. Yes. You've been long in the industry. Yeah. I've been long in the industry. Yeah.
And then you see lack of progress in many Yeah. and sadness. Yeah. This is how I address that issue. Growth, it's a personal responsibility. Yeah. Success is not a calling, it's a choice. Yeah. Success is not a calling, it's a choice. To be a producer Yeah. or to become a filmmaker or to become rich, artist, Yeah. it's a decision. Akusokuthi wena uzoshutha kuwonke lama production agcwele e-TV, ushuthe ku-Showmax, ushuthe ku-Netflix, mas-switch i-TV sibona wena, masithi ngapha uwe. No, that doesn't make you wealthy or successful. And then singakhohlwa ukuthi i-success ayina the same meaning to us people. Kubo bonke abantu. Maybe when a success yakho was to move from KZN to Johannesburg and be a celebrity. Then today you are a celebrity for when you are successful. Yeah. Abanye abantu ama visionary, ama missionary. Yeah. Maybe mina success was to come from one room and become rich and prove Guti, where you come from doesn't determine your destination. Or maybe I want to own my own production. I want to change the game and save lama artist amanye abawabhayizisayo abangakwazi uku-explore and become producers. So you grow yourself. Akunamuntu ozokunika le opportunity. Yeah. Sizokunika le opportunity if you prove yourself. Yeah. Phela ngifike ejele mina ngabhala. Yeah. Angina matric. Angibuye varsity. But ngathi thi ngiziprove. Mhlambe kanti vele khona lento. Ngiyayishaya mina iball pen. Yeah. Ngishaya inuki ink. Yeah. Mangizobhala nginukelwa i-ink ngingakabambi iball pen. But kunabantu engihlangane nabo elifini. Yeah. Abangiperfectile. Yes. Abo Julius Mabunda, the late, he was a film writer in prison. After ijeni yabo Mary Griffin, yamasonto, yonke lento le. Yeah. It's very important to mention them. He was a writer, ngithi ubhala nathi ngibhala amafilimu ngithi iyoyenzeka kanjani ifilimu ngoba siboshiwe. Athi maruphume ku standard 1 ngithi standard 9. Athi yazi ngabe uye esikolweni wena. Bozoba wrong. Ngithi hayi mhlawumbe bengizohlanya. Ngoba bengizohlakanipha kakhulu. Yeah. Ngi-writing average. Athi uyakwazi ukubhala. Ngithi angazi. Nginike iphepha neball pen ngibone ukuthi ngiyakwazi rangwazi. Yeah. Siphusha isigwebo. Iboshwa zilele siyabhala. Yeah. Sibhala ngamakhandlela, sibhala ngama-ball pen, phela kuna proper stationery, akuna incwadi zokubhala. Yeah. Anything that you can write on. Cut box, yini, siyabhala. Bese ngibonisa yena ukuthi phela ngibhalani. Yeah. A stop ukubhala. Athi umbhali. Athi lento ibhalayo ngathi iyoyenzeka kusasa mabavula la. Yeah. Isikhathi asikho. Ngibhala into ezosave wena awusabuyi wena la ejele. Yeah. Nami angisabuyi. Yeah. Sizobuya sesihamba nama minister nama president sizoba check ukuthi badla kaba right. Yeah. Wena ngibambela. Then ngachinja the whole scenario. Yeah. Ngafoma this theater bebangayibelieve yaba successful instant. Ngaba an instant hit on the spot. Mara ama challenges ahlala khona. Abanye abakuthandi. Yes. Including the management of the prison. Yeah. Khona bebangangifuni. Bathi ngizenza ngathi ngihlakaniphile ngobani mina ngizochange iboshwa. Yeah. Why ngingachanganga ngaphandle ngizochange ejele. Yeah. Cabanga bakutshela lawo magama. Yeah. Uthi ngifuna ukujiva bathi uhluleka ukujiva ngaphandle. Usufuna uzojiva la. Ufuna ukuzojiva ejele. Cha mbukele ekhaya sihleli la nensizwa kaMatseke Zulu ingqalabutho kakhulu kwezokulingisa nakulezi ezokuqedisa isizungu. Sesikhulume ngeinto eziningi kakhulu ukuthi uphuma kuphi nempilo, waqala kanjani ukulingisa
kuyacaca ukuthi ugogo wadlala indima enkulu. Ake sithi shwi hulu kuqonga seyitolo ebese siyabuya siqhubeke siqedele lolu daba. Sesiphinde sabuya futhi ezimakethe usahleli nomuzi umfoka Mthabela umfoka Skedi Gudliwa ngibona amathanga ejongosi khona la kuKhosi FM TV ngihamba nayo insizwa yakho amatseke Zulu ubaba uIsrael uma-or yeah uma-ori fruit and veg manamune. So mfowethu sesikhulume kakhulu ngokuthi wakhula kanjani wangena ejele waqala ne-organization yabalingisi yayibizwa ngabanqobi. Yeah. So waphuma ke manje ejele sewusithathile isinqumo sokuthi into eyosindisa impilo yakho ukuthi ubhale izitori ulingise izitorini and uthi kumina mhla uphuma ejele wenza isinqumo sokuthi angibuyi la. Yeah. Emva kalokho sakubona kuyizo ngakubona kugazi lami ngasebenza nawe kugazi lami awungitshele ngaleso sikhathi sempilo yakho la khona impilo yakho manje seyiguquka ke ususebenza ku TV. No, life was good. Yeah. Ngachievile. Yeah. Yeah, ngizibone ngiachievile ukutransforma nje. Yeah. It was an achievement. Yes. Ngajabulisa ifamily yami kakhulu kabi. Ngoba izo mayidlala besikithi sibhekelele lapha. Yeah. And then ugogo wami confirm ukuthi ayimfanami. Ijele indawo embi. Yeah. Mara for wena be right. Yeah. Ufunde okuningi soze uphinde uhlupheke or kubuyele emuva. Good, mara ngithi uyazi nama challenges. Uyasebenza for imali encane. I think I was the lowest paid actor kuyizo. Mara was the most famous. I was aware. Ngidlala igame ngiyaziyo mina. Bengazi ngiyaphi. So for mina izo boku isikhiya. Benganandaba nemali. Mara leyo mali encane leyo ngenza okukhulu mina ngayo. Yeah. Ngavula ibusiness, ngavula ibank account, ngathenga ifridge. Ngahlula abantu abaphatha ama-18,000 nama-25,000. Ngoba ngibuya kwelinye ilizwe. Yeah. Ngifunde ngokusurvive ngento encane and angibhekanga itikiti lomunye umuntu. Yeah. Ngibhekelami. So there was too much politics, too much hatred. Abanye abafile ngathi ngizobathathela umsebenzi mangifika industry. Sabanga ama voice in the music industry. Ngazondwa. Ngoba masifike ebantwini abantu bamemezela mina kakhulu. Yeah. Abanye ababamemezeli and mina ngiphume ejele. Yeah. And bengidlula nje escreen in 2 minutes. But angithi ngisayinile. Ingihethile usayine nawe. Yeah, ingihethile ngakhala inyembezi. There was a time ngathi angisafuni umuntu ozongitshela ngokuacta la. Yeah. Nokucula ngizocabana naye. But ngazi ukuthi i-curse or it's a gift. It keep on coming. Mangithi angisayifuni kulaba zakhona ke manje. Yeah. I hated music wholeheartedly. Yeah. I remember ngikwatile ngafonelwa amanye amajida asethembisa bathi kune doctor bavulela istudio. Le doctor ithi maye ngabona mina iya approve. Yeah. Ngathi mina umusic angufuni. Umusic ukhohlakele. Yeah. Sengiyazondwa manje ngizondela ivoice yami. Yeah. Sometimes nginokuvuka ivoice yami ihambile. Yeah. Bayitshontshile bayoyisebenzisa. Bayathakatha nokuthakatha emusicini. Khona izinto kumele ngizenze and azihambisani nenkolo yami. Yes. Kumele ngibheme cocaine nazange ngibhema ama drugs mina. Yeah. So I rather be poor. Yeah. Than to be famous. Mara ngithengise umphefumulo wami. Yes. Ngijikele uNkulunkulu. Yeah. Ngiyamsaba mina uNkulunkulu angifuni ukukhuluma manga. Yeah. So those are challenges I was faced with. But I luta continua. I keep moving. My first director bengafuni ngiye kuyizo. Something funny. The person you meet, you think, nangu Jesu manje ngihlangane naye. Yeah. Uthola ukuthi hayi usathana lo muntu udiscuss ngobuso baka Jesu. Ngithi kanti umhlaba unjani? Yeah. Kanti ubani oyosilekelela thina emhlabeni? Then but I think the universe Yeah. in a script sayo Yeah. for wonke umuntu. That's why bathi only the strongest survive.
So my week ungagcina sodobha amaphepha or sokuphepha school bag. Yeah. So don't sit roll ugqoka iplastic uhlala emabridgini. But mina I believe in faith. Yeah. My faith is very powerful. Yeah. Ngiyazi mangikhuluma so kunabazoba against sifuna ukumprovela le faith ukuthi thina singam overcome. Yeah. Abazamile. Yeah. Baningi. Yeah. Ngisayinile mina. Yeah. Dead or alive. Ukuthi ngiyoyenza into yami emhlabeni ngizoba yilo muntu engizalelwe ukuthi ngibe uye. Angeke ngenze intando yomunye umuntu. Ngizoyenza intando kaNkulunkulu. Ngikuzwile futhi noma ufika la ubona lesi studio esikusona wathi uyafisa ukuthi ngelinye ilanga ube ne-auditorium ezokwakhiwa uwe. Ngizoyakha. Yeah. Ngizoyakha. Yeah. Into eziningi ngiyazikhuluma before ngizenza. Mara ngithi kuna lesisho sokuthi don't speak what you're going to do. Yeah. Don't speak your dream. Show them. Yeah. Mina ezinye ngiyahluthuka. Ngikhulume ngithi yazi kusasa ngiyoyenza kuso. Yeah. Ngiyenze lento leyo. Usukukhombise kakhulu ukuba umnqobi empilweni yakho. Yeah. Unqobe izimo eziningi, wanqoba izitha eziningi, wanqoba nezitha zakho ezingeyena omunye umuntu ezayibhekene nawe. Yeah. Ngoba uma ngabe umuntu ekhule ebhekana nobunzima, kuba netrauma nendluzula ngenxa yendluzula akhule ngayo. Yeah, ama nightmares. Yeah. Yeah. So mawufika ejele waqamba iqembu walibiza ngokuthi abanqobi. Yeah. So leli gama elithi ukunqoba liyazibonakalisa kaningi empilweni yakho. Izitha zakho kwa TV wayinqoba, izitha zakho kwa music wayinqoba. Eminyakeni embalwa edlule safunda emaphepheni. Yeah. Ukuthi uhlaselwe isifo esithize. Yeah. Esize saphoqa ukuthi unqunywe unyawo. Yeah. Abantu abaningi babeyitshethi kuphelile ngawe lapho uthi hayi yabona ke this time. Yeah. Hayi kuphelile ngaye. Yeah. But you are still standing. Usamile namanje. Ngiwes futhi. Yeah. Yini le ekuphusha kangaka, yini uIsrael Matseke Zulu afuna ukuzibona eyiyo eyenza ukuthi noma ngabe yini impilo eyiphonsa kuye egcineni kube uyena oqhamuka ngaphezulu. Hayi mntaka baba angizazi nobani nami. Yeah, angazi nami ukuthi Iqhamuka le ntshisekelo yokuthi ufuna ukunqoba yonke into ngoba kukhona la ongathi uphokophele khona. ibuya ngendlela engikhule ngayo. Yeah. I was deprived. Yeah. Ngivalelwe ngaphandle. Yeah. My story is very huge. Yeah. Mntaka baba bengijiva ngisasemncane. Yeah. Bengithi mangicela ukuyojiva estageni bebangicosha. Bathi uzojiva wena. One side. Yeah. Khumbula masifike ema-scoutsini. Bengihamba nama-cheese boy. Yeah. Sasa bamthengela a brand new uniform. Bamthengele nezikhaf nama-flag, ne-cool bag, nama-sleeping bag. Thina basinika i-uniform ye-student za last year. Christmas, no chicken and rice. Asiye emazulu. Ugogo yasishaya next door party. Uzuye wena epartini futhi uthanda izinto wena ngiyakwazi. Thola ukuthi nase next door icherry yami futhi leshaya neparty. Ngiyoshayewa blind for ukuthi ngiye lapho ngiyodla leyo jail and custard. Yeah. And endlini zithi papa nekhabishi. Yeah. So I'm a born hero. Yeah. In my belief. Yeah, all the heroes, they must go through tough time. Go read books. Go read about each and every successful people in the world, from Gobo Maponya, Abu Mtsipe, Yeah. Abu Ivan Khoza, Abu Kaiser Motaung, Abu Obama, Abu Vladimir. Yeah. All the greatest. Yeah. Abu Shaka, Badlule ebunzimeni. Abu Hitler, Abu Jesus Christ. Yeah. All the greatest. uNkulunkulu babekela iscript sabo uyohlangana neimbila yithutha. Yeah. The storm always come to you, and when the mina sami storm masiza yabona linyawo alabe ngibalile ukuthi vele ngiyahamba emhlabeni. Yeah. End of the movie. Ngikhulile mntaka baba angifuni ukukutshela manga. Ungangiboni ungazwe ngikhuluma. I'm a happy man. I party like a rock star when I party.
I party like there's no tomorrow. Yeah. But even when I cry, Yeah. hey, I cry heavy. Yeah. Uyakhala? Yeah, ngiyakhala mina. Ngizoyenzani? Yeah. Kubhlungu, akunamuntu ozongilapha, abo doctor bayahluleka, inyanga ziyahluleka, bayafika bayathandaza, ngathi kuba worse. So maybe if I cry, I'll relieve myself from pain. Yeah. Ngiyakhala ngikhalela uNkulunkulu ukuthi why usafarisa mina ungasafarisi loyana udubula abantu lo. Why ungasafarisi lo thengisa ama drugs? Why kusafara mina lo wakhe isizwe? Lo obeka isinkwa ematafuleni wemindeni ehluphekileyo. Ngithatha umntana odabukele mina, ngimgeze, aqwebezele, kusasa abe yisuperstar. Abanye bangikhulume kabi bathi udla imali yabantwana usebenzisa abantwana bethu mara kuyimi engisave lawo ma family. Namhlanje abantwana banama company banama organization ama superstar babuye ama National School of Arts. Babhekelelwa eTV yimi engenza lento leyo. Akusu magic. Yonke into yenziwa umuntu. So mangikhala ngisuke ngikhalela uNkulunkulu. Umntwana wami uhambile emhlabeni. Ngiyalahlekelwa mangilahlekelwa. So amandla ami yimbi sempini la emhlabeni. Angeke nginike izitha zami chance mina. Mele ngizithela induku. Yeah. Yeah. Mele zibe uncomfortable all the time. When they see me, they must be uncomfortable. Yeah. Angizalanga ukuzonesa ama feelings wabe emhlabeni. Yeah. Angithi bahluleka ukuzenzela bona. Yes, yes. Futhi ungangitshela ngomthakathi, umthakathi umsebenzi wakho ukubhekelela mina ukuthi ngenzani. Mina ngiyavuka ngiyasebenza mina. Ngisebenza ngalo lenyawo ngiyalidonsa ngiyaphambili. I-podcast siqala ngihamba ngama crashes. Israel Matseke Zulu podcast, Israel Matseke Zulu Foundation, Winner Media, Israel Academy and Solution, Profound Construction and Projects. Sinama company Streamline. I work like there's no tomorrow ngoba ngibonile ukuthi angikho superior, angikho special emhlabeni. Ungacabangi ukuthi wena uyingilozi la emhlabeni uspecial, umhlaba uzoloku unesana nawe la. Uzela ukuzondlula la emhlabeni. So you must leave a mark. Yeah. You must leave a legacy ukuthi this is how I want to be remembered. You make the impossible possible. Yeah. Ngenza lezi ezingayenzwa ke mina. Yeah, from prison to television. Yeah. Ngisazozenza angifuna as long mangivuka ekseni ngisalibona ilanga. Into estopa leyo nto leyo. The day I will never wake up. Yeah. Mara umsebenzi engiwenzele emhlabeni ngeke bayivale leyo gap. Yeah. Angina replacement. Now awuna replacement. No one will ever replace one another. Yeah. You are alone in this journey. Akekho uma orange omunye angeke abe khona. Yeah. Guaranteed. Makumele abe khona mele ayojike Sun City. Mele inyawo lakhe lincamulwe. Andlule kuyonke lento engidlule kuyo. Kuze azoba nale strength lesenginazo. Yeah. So yabona ukuthi it's ridiculous. Yeah. So mina self motivation my brother. Yeah. Angikhohlwa la ngiphuma khona. Yeah. Ngiyakhumbula ukuthi konje bengiye esikoleni ngingagcoki icathulo. Esikolweni bengimntwana odla i-feeding scheme. Bengingabhadali school fees. Abangabhadalanga school fees ngapha nginumber 1 bese ngiya noma kubhadaliwe. Abangakheranga ngapha hayi lapho ke mina. Ngiseskimini salabo abangakheri. Mabahamba ngetrip nakithi angibatsheli. Wawunga ngesikolweni bahambile. Kuyafana ngizokutshela aninamali nina gogo. Imali ye trip ile kumele uthenge ngayo ikhabishi. Yeah. Namawutwana. So ngikhetha ukuthi uthenge ukudla nokuthi mina ngihambe ngezulu. Yeah. First time ngiye Durban mina in my life I was chosen esikolweni. Yeah. Bengihlakaniphile mina esikolweni. And I was the youngest eklassini. Ngabona ukuthi your teacher uyokhetha mina. Yeah. That's how I know the ocean. Yeah. Intwana yami ubakhe bekamthatha ayena emadebeni ayena emabhaskop amthengela ama All Star amthengela ama Perigadina ama Calvin Klein. Mina bengingathengelwa mina. Bengigcoka ama sandals lawo wamaJuda lawo boMoses nabo Jesus. Ngoba ogogo bekasebenza emajudeni.
Yeah. Bengishanga maybe 17 pair noma ngichangeile kuyafana ngeke ubone isedlile eyi1 nje. Angidina futhi mara ngizoyenzani? Yikho umthanda kangaka uJesu awugqoka amasendli zakhe. Yeah, ngijude limnyama mina. Ngikhuliswa amajude. Yeah. So it's very important sizikhulume le story mfethu. Hayi ukuthi siyachoma kanjani. But I have an aunt wami was like an angel. Yeah. Mangingamcabanga ukuthi I wish aunt wami angeza namhlanje angivakashele bekeza. Ngiseklasini. Ngimtshinga ukuthi aunt wami uzoza namhlanje uzongizela ukudla, angizele uSpider-Man nama-sweet. Azi njengengilosi. Yeah. Ata umntana kabhuti wami lo ngeke ngimekela hlupheke. So we must give credit where it's due. Yeah. Ngahlangana nobongani Linda naye saqhubeka iart yami yaqhubeka noma sibe nama differences. Yeah. Fika kubo Angus Gibson nabo bayenza kwayenzeka. Yeah. Up to date. So we give the credit where it belongs. Yeah. It's very important. Hayi ukuthi yonke into beyimbi njengoba bengikhula ngihuzuka. I had great moments when I was a child. Yeah. I've enjoyed my childhood mina. Angifuni ukukhuluma manga. Ngi-enjoyile ukuba umntwana nginokubatshela labantwana bamanye ngithi ngani ngathi ani-enjoy nina. Ngathi nizalwe kabi abogogo bangasekho emhlabeni. Yeah. So even though there was pain, there was apartheid, besivalelwa ngaphandle, but there was joy. I was also a comrade. I was politically driven. I was a marshal mina. Bengina 11 years bengishaya ikhakhi, ngishaya iberet ngumntana kaWinnie. Yeah. I was a young lion. Umntana kaKhrizani. Bengishaya islogan lapha e-stadium. So mangenza lokhu bukenzeka. I had a belonging in politics. I had a belonging in gangster world. I had a belonging in sports. I had a belonging in arts. I had a belonging in entrepreneurship. So ngilodile ngisasemncane ngathi thi ngizifundisa into eyiningi ngizozidinga. Na enye advice yami. Yabona mawumntwana. Yeah. Ungazideny an opportunity to learn everything. Yeah. All sports. Yeah. All activities. Phuma ekhwayeni uhambe ejimini. Phuma ejimini. Yo jive. Phuma ekujiveni uye library. Yazi esingiyi-actor manje. Ngidiscover ukuthi yonke lento engiyifundile engangisebenzelanga lesa sikhathi ngihlangana nayo kuma script. But can you play tennis? Yeah. Ngahlangana nefilimu bafuna umuntu owazi tennis. Ngithi Nayi le nto. Yeah. Ene bengiyi-captain. But uyakwazi ukujive. Ngithi kusho lezi zinto lezi bengiphekha. Yeah. Bengifaka ebhekini zingisebenzela at the later stage and at the right time la sesifuneka khona. Yeah. So loader Sesigoqa nje mfoka Matse keZulu. Ngiyazi ukuthi une podcast. yes And ngikhulumile nawe namuhla wangitshela ukuthi hayi podcast yakho amakhamera wakho awenzi into omunye umuntu into yakho. Kafushane nje ngicela ungithi halamuzi ngayo. Ungitshele nanokuthi yini yakwenza ukhethe ukwenza iPodcast nanokuthi ungabi isivakashi kwiPodcast yomunye umfana kodwa kube uwe osomaqhuzu omangqingqiza kwiPodcast yakho. ngidiscover ukuthi thina siyabizwa kuma interview all the time. Yeah. Sibuzwe imibuzo ukhule kanjani. Yeah. Waboshwa. Mara kunabantu ngathi ababuzwa lezo zinto. Yeah. Abarula i-industry. Yeah. Have you ever interviewed a producer? Let's say a courier la SABC. Akujwayelekile. Uyamazi ukuthi uhlala phi ubani kuze kanjani yena azoba uAngus Gibson. Yeah. You know the story about Israel. You know the story about Skaleni, Meshach, Hlomla Dandala. But you don't know other people who are driving the industry. Yeah. But besides that, I wanted to give back to the people. Yeah. Ngithema siyenza with my partner uCharles Shai. Ngathi mfana kithi, it's not about money. Yeah. Don't worry.
dala siyenze imali man kunini sihola ama 15 call ama 20 calls 10 imoto senzani sihlale ema townhousing. How long will we receive this money? And then what do we do? Senza ngale mali bayiblow abanye babhema ama drugs nangu lo bathi beka rich bekuphuwa lo muntu. So it's not about money. Let's just go out. Let's just go help people. Yeah. Let us just have joy enhlizweni nje yokusiza abantu. Yeah. Ulale kamnandi ukuthi yazi ngisize umuntu namhlanje. Khona umntwana namhlanje ungifonele uthi seka ya actor kungenxa yami. Yeah. Iyangijabulisa lento le. Yeah. So that's the whole vision about the podcast, and to also prove to my colleagues, to the industry as a whole, Guti, there's no limit. I can start as a dancer or as an actor, the way you know me, siyabizwa, your shooters, sibuswa ngo-4, sibuya ngo-12, kanjalo sesiyijwayele lento. But I can explore and have my own production. Personal growth. Ngibuyela kulento le ukuthi we need to develop ourselves. Akusumhlolo into enziwa yi-Quizzical Pictures. Somebody has sacrificed imoto yakhe bahlangana bathi asifomeni production manje kufuneka 50,000 and mina nginayo ngiyayithengisa le moto. Iyafomeka tomorrow these people are millionaires. Yeah. These people are billionaires. Yeah. So if you want to reach the highest level of your career, you must master yourself. Yeah. Ungazithuki futhi. You must master. Kulungile sahamba siyopitch mabangasinikanga basinikanga. Ngeke basithande bonke sonke. Yeah. Mara kunala sizopopa khona. Yes. The podcast is successful. Siqale siyishootha ngefone. Smartphone. Yeah. Angithi siyayibona yiyo lento. Yeah. Abantu mababheka iTV ababhekanga ukuthi siyishuthe ngani. Yeah. Nawo ama Nigerian la bashutha amafilm anoisy. Mara siwathengile sababhekelela. Sababuka, yeah. Ubona ibhumu phakathi esinini. Oh, Mr. Ibu. Ubona ishadow lapho. Yeah. The view, the audience, they watch the content, the story, they don't watch the mistakes of the production. Yeah. Those who watch the mistakes, yilaba abazi kakhulu. Yeah. Abacompetayo ukuthi hayi le uyabona idoli yakhona abasebenzisa itroli yase Pick n Pay. Yeah. Uyabona icamera iyenza so. It's fine. You have started. Take a camera, go shoot. Awazi day after tomorrow what's going to happen. Yeah. Mina I remember my first camera. Ngayithenga bangilethela amajita bathi Ori sine camera we believe wena ungayisebenzisa. I'm not a technician mina ang-editor angidlaleli lapho. Yeah. Mara because I'm a visionary. Yeah. Ngayithatha le camera. I shot a play. You remember my play, you edited it. Yeah. I came to you. Ngokudala. Ngazi wena ngithi Ngokudala. hayi out yami le Yeah. ngeke ngikaphi anginamali. Yeah. Why ngiza kuwe? I just wanted to show you ukuthi I'm capable. Yes. Ngayenza something nami life. Yeah. Good wangi-edithela. Iset ngayidopha. Bengiyoshoot izone 14 futhi. Yeah. Alexandra kunama set build. Banokulahla ama leftover ama set. Yeah. Ngabrika ngayilayisha. I-leftover mara kimaxi leftover. Yeah. But another man's poison. It's another man's food. Yeah. Wena lokhu ukukudala kuwe. Yeah. Kimi kusha. Brand new second hand. Yes, ngayithatha le set, ngayidisplay classini, ngathi kusasa siyashootha. Yeah. Ngifuna ukushootha manje. Kuyashuthiwa niza nimekhaphile, niza nigqokile ngiyazi ukwenziwani ngibonile. Let's shoot. Yeah. Nginayo le nto leyo ngishuthile. Bengingashuthelanga ukuyithengisa. Yeah. Bengifuna ukuziprove ukuthi how far can I go? Yes. So the podcast, it's a continuation of that vision. Yeah. Like starting a production in prison. Yes. Siyavalelwa, the time is limited. Nini bakwatile kunesiboshwe sibalekile.
asivulelwa for 1 month. So I had to prove myself good if I'm going to make it here. Yeah. Ngaphandle, it's free flow. Yeah. It's walk over. Yeah. Matseke Zulu. Sikhulumile mfowethu ngicabanga ukuthi baningi abantu abaqhuqhuzelekile. Abakhekile bayoba amabillionaire. Hayi futhi kumele baba ama-trillionaire balethi ibhillion. Maba mamela mina bayothenga ama helicopter. Believe me. Elakho lokugcina mfowethu elokugqugquzela nje mhlawumbe umbukele ekhaya ngoba ngiyakubona ukuthi unalesi spirit sokuthi ungahlulwa ilutho. Cela nje lakho lokugcina ozolitshela umbukele ekhaya. Ababukele lo hlelo leli lokhozi television. Asikhohlwe ukuzijaja. Yazi kunalento le engingayithandi. Ngumzulu. Yeah. I'm a mixture of Xhosa, Zulu, Khalat, Sotho, Swati. Ngiyabona Ndebele. khona. So yazi into ebulala abantu abaningi yini? Yeah. Mina ngumzulu mina ngeke ungitshele. Yeah. Ukushaya manje. Ayikwenzeli next lento leyo. You must consider yourself as a human being, Yeah. not as a race. Yeah. Abantu abaningi angifuni ukukhuluma kabi ne. Mara when I get a booking bathi ngiye KZN. Ngiyazi uhlelo lamaZulu futhi ukhozi ke. Bangifuna bangizwe kahle. Yeah. Ngitshela amajita ngithi yazi angeke ngibuye ngingalwanga lapha. Ngithi bayosilwisa. Uzwe umunye athi uya ngokuthi celebrate. Wamba nge-Z4 ngimenzanga next lo muntu. Yabona the attitude that you apply yiyo ezonika ama results. The character the character that you portray yiyo le eyobonisa abantu inhlobo oyiyo. Mawufuna ukuphumelela mfowethu, humble yourself. Maybe sokumele sichaze ukuthi yini humble. Ukuba humble akusukuba isinothongwane. Wonke umuntu akuhlabe ngeimpama yenze noma yini uvume mabathi woza la yakulungile. Is passion, I love what I do, I'm humble. Bazokusebenzisa abantu. Bakudestroy bakusebenzise baze bakubulale. Bakudle noma so ufile ngoba ama vulture. Yeah. So to be humble, accept isidalo sakho, ukuzamukela ukuthi mina kithi sizalwa kanje, kithi bayakholwa, kithi masidla ikhabishi sidla ikhabishi, kithi isifiso sabo ukuthi ngibe nje. I believe mawulandela lo mlando loyo izinto zizoyenzeka. And futhi ungaye ngokuthi mina ngihlala enquthu or ngihlala angazi kwaNongoma basivalela ngaphandle lo khuluma kanje ngoba ubuya eJozi. I'm coming from the West Township, Alexandra ivalelwa ngaphandle from ngisakhula. Ngakutshela istories ze-Alexandra abangazazi abantu nge-Alexandra. Bengidlala i-tennis mina. Si-Alexandra Tennis Association. Mara bathi sithi siphuma eSoweto. Ungalinge nje uthi uphume e-Alexandra. Because it was known as a university of crime. Wathi uphuma lapho uvalelwa ngaphandle. Sidlala ibhola eBalfour. Akumelanga sidribula abelungu kuze basinike ama-cocks wetapeti sincenga ukuthi basinike ama-second nento ama-cocks. Mele sizidlise ngebhola. Yeah. We're coming from Alexandra. So akuna excuse ukuthi uphuma phi. Yeah. Ungaba i-filmmaker yakwaNongoma or yakamhlaba uyalingana. Lastly, we need to reinvest. Yeah. Angithi uyasebenza uyahola. Yeah. Dalo uya-actor uya-editor wenzani? Wenzani ngemali yakho mawuholile? Mina yami imali ngiyahamba ngiyothenga ikhamera. Wena mawuthenga iDolce & Gabbana
mina ngithenga equipment, ngithenga ama resources engizowanida, angithengi into engingayinidi. Angisho ukuthi I'm a perfectionist, I'm a spender. Mina I spend money, big money. Nami ngiyawathenga amabhodlela, mara khona izinto ezizacala. Khona manje ngifuna uku-owner into efana nale mina. Omunye uzifunela ibrabhas or iG-Wagon, angazihambela ngaleyo moto awuqedile noma ngafa uachievile emhlabeni. Hayi mina leyo incane kimi kakhulu. Ngifuna uku-own icinema, ngifuna uku-own itheater, ngifuna uku-own izinto ezinga-ownwa abantu abamnyama. Ngifuna ukuba nezinto lezi abantu bazothi lo muntu hayi akusumuntu wasemhlabeni lo. Ube nazo kanjani lezi zinto lezi? Ubani kanti okumele abe nazo lezi zinto? Ngoba ngithi lezi zinto lezi yizo lezi eziphethe isizwe sethu. As Africans thina we are talented. Even the government kumele invest kithi kakhulu ukudlula kuyonke le investment le abayenzayo. Ayikho indlu enganamntwana oculayo enganamajayivani. Bheka i-social media. Umntwana umlungu huye bamveza ayenza imaths on a chalkboard. Ngibona umunye umntwana oshama multiplication ona 2 years. Odaki bayokukhiphela yena ajayiva amapiano. Or ashumayela. So we need to invest in who we are. Ma ufuna ukuphumelela wena ufuna ukufana nabo Engers. Ma uhola hamba uyothenga istructure. Hamba uyothenga equipment. Njengoba usho ukuthi uyothenga equipment ushoda ngale advance nomusha umlando omuhle lo. Then you are realistic, you are realistic. Hayi ukuthi uzobusebenzise umuthi ma uzoba ibillionaire. Naba nabo mandla N ngizwile bathi uthenga istudio sabo Urban Brew. Naba bo Tyler Perry. Naba bo 50 Cent. Baya reinvesta. So awuthathi le mali leyo uholile. Ugijimela ema news cafe wena. Ufuna ukuphuza ibhodlela le 1005. Ufuna ukuphila impilo engakulingani. Ma uhamba ngemoto eyi1 for 23 years. That means that car is good. Ngambe ngeBotsotso le bayithengisa 250,000 namhlanje for 23 years. Ngindlule somewhere estradeni bathi ale awuthi sahamba ngemoto akudala. iPaula uzola uhamba ngeCrossfire, uMandozo uhamba ngeSLK. Akusi dream yami iSLK. Ngumuntu nami ngiyayifuna i63. Mara that's not my dream. So you need to prioritize your dream. It's very important ukuthi uzeleni la kahle ngoku-acta kwakho wena. Yini ipurpose ekwenza ukuthi uact? Uacteleni kahle. So if you can find isizathu sangempela. Ithi ngivale mntaka baba ngithi. Yabona isizathu sokuzoba yonke lento engizoba yiyo emhlabeni. Isizathu sami ukuthi ngazalwa ngumuntu omnyama. Abelungu baba na yonke into. Masibuza abogogo bathi abogogo abelungu bathathile. Sizalelwe ukuthi thina sivale igap. Umntwana omnyama before azoba successful yena kumele aphakamise ifamily qala. Umlungu akanaleyo challenge. Uzalelwe efutheni. So ukubonisa nomhlaba ukuthi ngisikhumba mnyama ngenjalo ngizophumelela. That's my personal struggle. Siyabonga. Mabandla kaMjokwana kaNdaba nina beyinkayishana kaMenze yaphuza umlaza ngameva. Ake ubheke lo muntu omemezayo sengathi uyakhala uyalila uthi igula lika Jama lichithekile. Nizwele bakwethu umfuka Matseke Zulu eyichazela yena ngomlomo wakhe esho ukuthi uqhamuka phi nempilo. Kungenzeka ukuthi mhlambe nawe uqhamuka kwi-background engeyinhle kahle. Kungenzeka ukuthi mhlambe la uqhamuka khona mhlambe usemusha usadlula kuzo lezi inselelo nezigigaba uMatseke Zulu adlule kuzona.
ezobunzima bempilo mhlawumbe sewuqalile nokucabanga ukuthi wena udalelwe inhlupheko emhlabeni wena awuzukufika ndawo nempilo thatha ikhasi encwadini yakhe uzibuze ukuthi uma yena abhekana nezinselelo ezifana nalezi yiziphi wena obhekene nazo yini ongayenza ukuthi egcineni njengaye nawe ube umnqobi igama lami Umuzi Mthabela umfana kaSibongile noBhekisisa benosisitshitshi ngithi wena ke ngiyayideda indawo sale kahle